South Africa sanibonani, igama lami nguThabiso kaCela uqumba amaqumba nalaqumba lesele lentaba. Ngikubingelela bukhoma ngaphansi kwe-channel enkulukazi uHlanga Media, sibamba lapha ku YouTube. Okwakho kulula ke ngendlela eyisimanga ukuthi ngasonke isikhathi uma ngabe usibona mhlawumbe uyasiqala ngqa namhlanje uqikelela ukuthi uyawuncafaza usubscribe ukwenzela ukuthi ngasonke isikhathi uzohleze uthola lokho esikubiza ngokuthi phecelezi ama notification azobe kutshela kabanzi ukuthi ke sesiphinde futhi sa-uploada something ukuze nawe uzokwazi ke ukuzobuka. Sibahleke ngoba siyafundisa kuningi ozokufunda kule channel ke enkulukazi abayibiza ngokuthi ke uHlanga Media. Igama le show yethu siyibiza ngokuthi ke ihwayi mina. Ebantwini bebonke kungani ukhetha ukuthi ke lobo buhlungu ubuzwise mina. Baningi kangaka abantu sibingelele kuzo zonke indawo la khona abantu abasibukela bekhona ikakhulukazi emazweni ase-Afrika baningi abantu abasibukelayo sesiqaphele lokho ukuthi koZimbabwe bayasibuka koMozambique bayasibuka Nigeria bayasibuka ngicabanga ukuthi kuzohambe kuhambe sizama indlela ukuthi ngale nkathi sikhuluma kube khona umuntu ozobhala nje amagama azokwenza ukuthi nomunye umuntu understand okuzokwenzeka mhlawumbe kuba wesingisi ukuze nomunye umuntu ezokwazi ukuthi elibukele uhlelo ngoba ngiyazi abanye abantu bayalithanda kodwa bezwa nje okubili okuthathu okunye bagcina bengakuzwanga phesheya kwezilwandle. Siyabonga kakhulu ngani zakwethu ebantwini abasibukelayo, siyabonga kaSiphezi. Siyacela ke ngani zakwethu namhlanje futhi nisibukise nalo uTalatiya nalo uTavatava esiza nalo uyakhala umfowethu la uthi hayi khona impilo wayikho kahle ekhaya ngezizathu ezithize kunodade wabo laphana ofuna ukuba ubaba aphinde abe uma futhi at the same time khona insizwa lapha einkundleni zokuxhumana engayibona yenze lento esiyibiza ngokuthi iPhem babe sebabhala abantu ngezansi bathi uyihlo nonyoko futhi yona yuma iphinde ibe ubaba futhi ake sihambe se-studio siyobona ukuthi ke ngabe khamba kanjani. Abu udade wethu ke uyena lo oseduze kwethu ekuyena ke esifisa ukwazi kabanzi ngaye ngaphambi kokuthi ke mhlambe kwenzekeni mhlambe enye engasenzeke uma ngabe siqhubeka siya phambili. Mhlawumbe ke sibonge dade wethu ukwazi ukufika masisuke sikucela siyabonga kakhulu. La thina ke igama lethu siyihwayi mina, igama le show leyo. Mina igama lami nguThabiso kaCela. Usisi uba igama lakhe Mathabo. Mathabo. Oh, okay. Siswami ngisafisa ukwazi kabanzi ngawe ukuthi kahle usukaphi? Suka eGoli. Oh, usuka eGoli. Oh, okay. Lana uhlala kuphi la? Mlazi. Uhlala eMlazi. Okay. Abantwana nabo? Nginabo bayi-3. Bayi-3 ne? Okay, umuntu vele oseshadile? Yebo. Ushadile? Ngina boyfriend. Une boyfriend? Khona la eMlazi? No, eGoli. Uhlala eGoli. Oh, okay. Uhlala kabala, uhlala kuphi la eMlazi? Umzini wababa. Uhlala emzini wababa. Isizulu sakho asikho right but ngifuna ukuthola ukuthi mhlawumbe why singekho right umsuthu vele. Umsuthu. Oh, okay. Uhlala emzini kababa. Umzi kababa wakho ungakanani? Umuzi ongakanani mhlambe? 4 room. Oh, 4 room. Oh, okay. Shuthi uhlala wena nezingane zakho khona? Uhlala mina nengane zami nobhuti wami. Oh, nobhuti wakho. Nihlala kanjani ku4 room? Mangithi 4 room uba no 2 bedroom. So nina nihlala kanjani ke la kulendlu? Ngihlala lo ntombazane ingane ntombazane udlala bayithuba. About 2 bahlala nolokhu zani? 2 boys were staying with my brother. A girl was staying with me. Okay. Ni bunjani ubudlelwane bakho nomfowenu? Niyezwana nomfowenu noma? Uzwana. Anizwani? Why? He don't understand sometimes. Yeah, I understand. He wants to be the owner of my father's house. That's the problem. That's why I don't want him there. Oh. Awumfuni lapha kuleyana? Yebo. Ngimfuni. Yini inkinga? Njengakisho ngithi ufuna yena ebe owner then mina ngiphume ingane zami. Oh, ukakutshela kanjalo ukuthi ufuna uphume? Uthi ngiphume. Afuna udlala lengane zami no endle. So mina ngimfuni. Awumfuni la? Ekhaya ngimfuni. Nidla kanjani pho? Nidla kanjani ukudla manje suke nindawonye? Kupheka uba uyakudla ukudla kupheka wena noma yena uzithengela ukudla kwakhe naye? Sometimes mina kupheka, sometimes ke na pheka. So mina ngimfuna adlale nami ingane zami kuba
ufuna u-owner ufuna uba owner la but umzi wababa mina nayo yena ufuna ukuthi niphume ningahlali naye ukasho kanjalo utho kanjalo nawe naku nje uyasho kodwa uthi ufuna hambe khayafana nje niyafana ufuna hambe hey yini ndaba ningakwazi ukuhlalisana nje kahle nihlale nje kahle ahlale ekamereni lakho nawe uhlale ekamereni lakho nezingane zakho hayi hafuna understand udlala le my children akafuna ukuhlala nezingane zakho umgcine nini wena ukumbona umfowenu ngicine umbona last month last month okay with up and down he's going up and down wena uyasebenza ngikusebenza uphila kanjani mfowenu udliwa igrant ngadiya grant yazini ukuze ukhululeke ngoba ngiyabona isizulu sakho ungasikhuluma isizulu sakho akunankinga ngizobamba la ngibamba khona udla imali egrant yebo izingane zakho njoba ziyintathu zenzani empilweni zona zenzani izingane ziyafunda ziyasebenza zenzani siyafunda zonke abancane lo mdala umdala una 16 wenzani yena wafunda uyafunda okay unayo uhlala nomalume wakhe uhlala malume hafuni ufuna udlala yedwa ekamreni lakhe ngizohlala kanjani bafana ekamreni lewodwa sohlala kanjani tshele ukuthi indaba ungazakhela umjondolo ingane zakho naye wayesaphuma nje isimshondolo khayafana la umzwa baba le khayafana mina nawe khayafana siyafana nje umuzwa baba wenu umuzwa baba wakho naye ubhuti wakho aphume ngoba uwodwa hana zengane aphume isimshondolo kaphandle owakho umjondolo wakho wena ufuna aphuma kumjondolo wakho kusale wena ku4 yebo wow umdala mina ngimdala ngiyakuzwa sisi so kune video ngifuna ukukukhombisa yona kune video ngifuna uyibukele ne yeah ngicela ukuthi sibukele lapha yana sanibona bafowethu igama lami ngumbe ayipheli wakantombela engaphesho bafowethu manje nginenkinga lana yazi usisi wami bafowethu ngiphilisa kabuhlungu lapha endlini kababa yebo indle yami nayo usisi kodwa manje indlela asefika enza ngayo lapha angisakwazi ngisho ukwenzani yonke into ayenzayo lapha indle yami yafika emabhekedwane icela ama rice pack ombhede angiyazi yonke lento ayenzayo angazi nokuthi imfowethu uhlangamida noma engangisiza yini angilungiselele lesimo engibhekene naso ngiyabonga yeah wamtsiba lo wabhuti lo uyamazi ngiyamtsiba ngiyamtwa okay so ngifuna ukwazi ukuthi mhlambe njobe ekhuluma kanjena uyambona ukuthi udiniwe kodwa uyabona ukuthi kune enganayo ngendlela akhuluma ngayo uthi ungelinye ilanga ngokwafika ungcolile endlini kunjani why ingane zakho ungaziklinisi indlu hana matso ena abuti hana matso akwathine room ya ye one fe hana matso le bana ba clean le yana clean ima kuyenzeka izingane zisizicleanile afika ngcolise yena ba chinja moka clean ena dula atse anyolo sa atheosa ba utlwa kena mngale lapha ha sa utlwisisi go batlametse ba chinjane aphume kodwa ke ngathi uthanda ukuthi kube nzima ke phela but yena kunombuzo esike sibubuze kodwa la sisi ngaphambi kokuthi nje siqhubeke kunombuzo esike sibubuze ukuthi ukusuka ku1 kuya ku10 indlela othembeke ngayo wena nendlela ozwana ngayo nabantu ungazipha bakusuka ku1 kuya ku10 ungazipha bani hakabani cha from 1 to 10 ungazipha ba ungazipha amamaka mangaphi kusuka ku1 kuya ku10 indlela ozwana ngayo nabantu nendlela ophilisana kahle ngayo nabantu ungazipha bani ungazipha how many marks from 1 to 10 lebutu wami cha nje bonke abantu emhlabeni 8 out of 10 8 out of 10 okay uzincisha u2 nje kuphela why
ngoba ke na le motho e ke dulang khalwana le umuntu olwa naye nje emhlabeni uyedwa ubhuti wakho kuphela. ebudwa ka fena Okay. Ukhona ubhuti wakho singambiza yena. mobitsa ntate Simbiza. and Ngenqabana. ho tla depend Kuzodependa ne? Okay. Qhawa umbiza bese. Yebo futhi kunjani? Siyaphila kanjani bhuti? Siyaphila mfowethu. Ngoba sekanje ngifisa utshela abantu emakhaya mhlawumbe igama lakho nesibongo. Igama lami sanibonani bafuthe emakhaya. Igama lami bafuthu ngumpika iphele wantombela ngaphesho. Igama lakho umpika ayipheli. Ayipheli ngempela impi. Mfowethu angazi noma uyena ngempela udade wenu. Hey, bhuti uyena impela umntaba baba lo. Okay. Bafo mina ngifisa usiqalele phansi bafu uyasho usikade agcina nasekhaya kade wagcina ukuze umuntu o up and down ofika yabo uyahamba buye but ngifisa ungibekele istory kahle kahle nizaleka kanjani nosisi Usisi lo uzalo ubaba mfowethu uzalo ubaba nizalwa ubaba yedwa naye nizalwa ziyintombi nobabili noma hayi owami umama mfowethu bekade ashadile usisi lo ngosathola sesithola nje ukuthi uyingane kababa ngoba phela nangu ubaba ube umuntu abuya ahambe ngama truck mfowethu ahambe osebenzela yonke indawo le khona lapha emhlabeni yebo so usisi lo uqhamuka kanjalo. Okay no singa understand kancane manje ukuthi usisi uqhamuke ngalowo ndlela. Okay kufika kanjani ekutheni wena bewuvela uhlala netime lakho vele liphila Mfowethu angeke ngisho kanjalo ithama lami mfowethu bengumuntu obekade ehlalela le emakhaya ngase ngimuva ngokuthi nami bese ngifuna ukuzohlanganisa ubaba bekade ehlala ehostel mfowethu yabona so manje ukuya kwami hostela ngafike ngahlala khona ubaba bekade umuntu ehlalela nentombi wasemuva ke mfowethu ngesimo sokuthi esemali ukuthi hayi bese kahle wasethenga indlu ke le Mlazi okuyikhona khona ke mfowethu okuyi esikuzelela uhlelo namhlanje. Okay uthe methenga indlu wena wahamba nawe eMlazi noma Hayi mina mfowethu njengoba ngumfana nje kwakumele ukuthi ngisale lapha embedeni wakhe ehostel. Lapha ehostel ne. Oh okay. Wahamba wayohlala nentombi time. Alright. Wena uhleze ehostel usisi uhleze egoli. Okay. Alright. So kufika kanjani la senihleli khona no sisi wakho? Ufike kanjani? Usisi mfowethu wawumuntu ozovakasha lo sisi lo. Ulokho efika nje usisi mfowethu khona la nje itime alikuphi ngaleso sikhathi? Hayi time mfowethu bengakazi aba umuntu ofika uma kukhona itime. Uyena nje ube umuntu ovelayo nganako ukuthi wona bhuti nali time selishonile. Wafika futhi nalo beku 2024 mangaphosisi. Nje manje kana. Into entsha nje mfowethu lena usisi ke lona ukufika kwakhe lapha eMlazi njengoba nami nje ngase ngihamba phela intombi lena ngithi uyabona intombi lade ngibalisela ngayo. Yebo le yasuka nayo le hostel. Futhi intombi leyo na mfowethu ibesefuna ukuthatha lo forum yabona. So manje le ndlu imefuna ukuyidla nami ngase ngithi njengomfana ayingeke mfowethu indlu iyasekhaya idliwe kubeni ngikhona ngumfana kanti angazi ukuthi ubaba uzosiqhamukisela nangu usisi uyabuka nosisi futhi kunjalo nje manje wena ungabe usakhola ukuthi usisi wakho ngempela nje isimo masika nje nangwa mina futhi akangizwile mfowethu yabona ufuna ukungikhipha imali khontinga I understand mawuthi ubaba wakho waniqhamukisela lo sisi kodwa futhi uthi ubaba wakho wayeseshonile noma mhlawumbe usho ukuthi ubaba wakho wazala le ntombazana angi-understand. Kunjalo impela mfowethu sengizama ukusho ukuthi ingoba wazala yona intombazana lena ekubeni kade wayeseshade ukushada kwakhe nomama bashada vele umama sho ukuthi into esekhona lo noma hayi wefowethu angeke ngize ngiphawu ubani komdala phakathi kwenu usisi uyena impela omdala mfowethu okusho ukuthi vele into endala le kade bayiqala sho ukuthi umama utholakale ngemuva kodwa ke mfowethu asikho lapho okuningi mfowethu kungilethelana indaba yenje mfowethu abashana bambhuti ayibangiphilisa kabi uyazi ukuthi uyavuka ekseni ufike mfowethu ngicela uzwane kakhulu nalento ukuthi uyafika mfowethu ekseni yonke into imabheketwana uvela uyibuza ukuthi kahle ngabe idle engaphila umuntu lena mangimbuza ngokuthi why afuna izingane zakhe ngokuthi zenze yonke lento ezenza endleni yami ayosisi uvela avuke ulapha manje into engifuna ukuyithola yena bhuti sixazululo sokuthi njengoba nje usisi lo wafika ngalendlela afika ngayo lapha ekhaya njengoba bese ngibalisile ke ekuqaleni kweviki ukuthi usisi wafika umuntu ozovakasha wafika nengane yodwa ehambeni kwakhe
wagcina esewumuntu ongasenayo imali yokusaphindela egoli ngase ngimkhulula-ke mina njengokuthi wamnikeza imali ngamnika imali mfowethu yokuphinde emuva nayo ngambuza uyena impela ofakazi yazi ukudleni wafike manake wafike evakashile emzini kababa wakhe kunjalo nje okay then wangaba nayo imali yokuphinde emuva wamnikeza imali yokuphinde nika mfowethu ngimnika ngesihe phela imntakababa futhi ubuya kanjani pho awu ubuya ngokuthi phela uzovakasha ngabona sebuya nomshana oyedwa awu ngithethe ukuduku sengensuku satshwala ngithe ngiyabona nangi futhi usesi Memfu usefika naye ingane lapha awu bavele bahlala nomphela bafu efika nezinye futhi ziwu-3 bafu mina lapha anginangishe yodwa ingane awuyicabanga ima yini ekuphazamisayo ulala noba ekamerweni mfowethu ngesithi nje njengoba ngiyindoda ngiyingaka wena ungavuma ukulaliswa nabashana bakhe ekubeni awunangisho ingane eyodwa lapho mina mfowethu kumele ngenze into eziningi nami ngumuntu wesilisa ngikhulile usisi akakwazi ukuthi engavumela ingane zakhe zizongihlukumeza uyabona ngaso sonke isikhathi kumele ukuthi ngigijime emva kwazo umbhede ubhobokile uyonke ngazi ufunga ukuthi igxuma phe kwawo mfowethu wezwa sister ngibona ngathi uyahleka indaba kwenzeke yonke lento eyenzeka ubukhona njengomuntu omdala taba e ke etsahetseng ke gore abuti mo ke ne ke dula Igoli le bana ba ka ke kgutlile hana jwale ka December 2024 ke ba tšhaketse nakwane eo ke tlileng kelello ya ka le matlho a ka di bone gore abuti mona o sa bona e le yena ha hae nna ke sa na le ka ha ke sa le karolo ya mono ha ngiyavuma phela vele ha ona mo ngizafuna ukuzisa batla gore e se le yena phela ke lona lebaka le la etsa gore ke tsamaye ke ulata bana ba bang ke mo bontsha gore mo ngekugane wena imake ngicela ukubuza wena wabona ukuthi akwanele makhona wena wedwa kumele ulande nezingane okay usithini isimo sakhe since ewumuntu ongenangane phela kahle kugcineni kosuku kuyiqiniso lemsulo ngesiliphike ukuthi indlu ekababa wenu nobabili akuyona yababa wezingane zakho angithi uyakwazi lokho awukwazi le nna ke na le karolo mo baba ke ntlo ya baba gona nna le ene ke ya baba wa gona nna le izingane nazo izingane zababo wakho phela usitshele uma ukuthi ukwathandana nobaba ingane nazo ezababo wakho bona o ga bana karolo mo ga bana lo go ba thule mo ya ilokhuzani se family house egcineni kosuku ekamereni uma ubafaka ekamereni uthi kwenziwe njani ke hahawulo wena mo ke hahawulo mo mo yo ya baba ya ntata mo ke hahawulo lami ngedwa ikamero lapha ukwazi ukuthi wena ungathatha ikamero uhlale wena mase uhlala nengane yodwa mina what about me mina ngawetsa mchantala ke ntle omancane ngicela ufuna enza umjondolo ngibatlatsa mchantala imake sisi ingane zakho zo3 angithi yindaba ungawakho nomjondolo wakhele kwabafana abahlale bodwa nabo lapha ngaphandle ke batla mo bontsha gore le nna ke moholo mo ga share kodwa kancane nje hayi bafayisebenze lento umuntu wesilisa kakhulu esikhathini esiningi yabo angifuni ukuqamba manga kodwa ke bhodi mase sisebenzisa isinto lana kodwa nawe lento ungayibona njengomuntu mfowethu okhulile isinto mase ngithi sisebenzisa umama nobaba bashadile ya owakhe abashadile ngeke ngakuvezela lokho ukuthi ubaba wayehamba ngama-truck mfowethu angithi eshona khona koGoli manje mase kuzoqhamuka umuntu umama wakhe engaze ashade nobaba ezothatha umuzi kanti imake ngokwesakho nje kancane nje sifuna ukuchazela umfowethu ukuthi yabona bafo manisuke ubabenizala kushadiwe yazi ngizokwenzela isibonelo ngokuthini uma wakho makuthiwa ubaba wakho uyashona beshadile uma wakho uzoyithola ishare yakhe njengomfazi but njengezingane mangabe wena makuthi khona imali yezingane eyu 60000 uzothola u30000 nawe uthola u30000 ukuthi uma wakhe beshadile akubhekwa lokho ngoba nizingane nobabili angithi yes so njengamanje phela wena awuyena uma wakho uyingane naye futhi ngokunjalo uyingane uyabo so vele ukuba sendlini kababweni ku right kunina nobabili kodwa manje bafo since kuyindle ababoni nobabili kumele kube ukuthi mhlambe wena uthola ikamero lakho naye athola ikamero lakhe nezingane zakhe nawe ngokunjalo ikamero lakho leli nezingane zakho ngoba kahle nina nobabili lapha kuleyandlu no 50% you understand 50% but wena angithi unekamero lakho wena na kumele abe nekamero lakhe angahlukunyezwa izingane zakho kulona
Kilahle bana baka ungabalahli hlala nekamereni le nangaphazamiseki yena u50% wakhe kanjani ukuthi wena ufuna ukungirula mina ukuthi angihlale nabantu monhlungwe kulungile ibhizinisi yami le yami mfowethu yeso ikamera lami lela wena ku-right ke clean ugcina endlini yakho ikamera lami uyaklina ekamereni lakhe ke clean kana kwenwe ke clean ena utla njengoba bathe ngibalisa nje le rasa ngasecagcwele phe imake bafoni uyafika nabangani bakho endlini hayi bafo mina nanoyedwa akafiki nabangani bakho wafika angena endlini ngaphakathi akuyana endlini ephakathi kamreni mina nje anginaso isizathu sokuthi ngingaletha abangani emzini kababa lapha ya ikamera ngithi mina njengoba ingane zakho zuke wena wathuba uthomite tsa kamreni endlini ngaphakathi hayi bafoke ngeke ke phela bafo sesikuvumelekile yonke into awukwazi bafungena endlini uyobhemela phakathi kube kuhlela abantu khona ngaphakathi wabana hakike uyibona ilena oyinaka yabo lokho sekukudelela yona ngithetha ngo behalwane le sekukudelela lokho kodwa siswami since unekamera lakho naye nekamera lakhe ku right but awukwazi ukuphoqelela izingane zakho ukuthi bazihambe ziyompitshana naye awukwazi ukuphoqa lokho awukwazi ukuze niphilisane kahle kumele wena wenze indlela hamameli akamameli ini unzo uqeka utlale dichomite uyakhumbula sikhuluma nawe la ukuthi wena uthena ufuna ukuthi akahambe usale nezingane zakho ke ubani asamameli ikako kuyena akamameli emzini kabani ikwakho amameli nina ke usiwe hayi alalele wena ngoba usisi wakhe kuphi kisisi wakhe kuphi emzini kabani waba hayi wakha ngithi nobabili lapha 50% ushilo uyabona nje mangathiwa nje lento ibhalwe phansi uyahamba wena 50% wakho sombona kahle uwatswa mo hayi nanto mana ke wesisi bafethu ngeke utlautswa yo ufuna ayikho lento ayisho sisi 50% wesisi lalela mina ngizela kwisho ngoba naku ngithi ngifuna ukukhulumisana nawe kodwa njengamanje kuyacaca futhi ukuthi wena usaqhuba yona lengqondo lapha eMlasi yonke lento oyenzayo yisiphi izathu ukuthi wenze lento oyenzayo njengamanje sibuka umhlaba wonke kuyimanje ubukisa ngami awubatloluka kakhoza we ureka here and there mina nawe lento ngathi asicacise mina sicacise webhodi lento ngoba ngicela ukubuza uyayithenga ukuthi grocer ngithi mina bhuti ngathi lento asicacise yebo mina mfowethu angithi uyakhumbula ukuthi bekade ngisebenza ngasuka la ngisuka khona ngaphelelwe uhlalaphi njengamanje njengamanje phela angithi ngibuyele khona ekhaya angithi bengikuchazela istory mina bekade ngintohoza mfowethu kuyimanje kade ngikweleta uma stand mfowethu uyayizwa lona ngenxa yakho sisi lo akezwa mfowethu wangikhipha endlini kuyimanje mfowethu ngikweletana noma stand ngiyonqa ukuthi umuntu ozwelanayo nami yabona bo uhlala ungakhokhi bengihlala mfowethu engi-understand ngoba nakho uyangazi njengoba sekuphindele la ukuxoshile njengamanje phela mfowethu akangixoshanga nami ngibonile ukuthi njengomuntu mfowethu angikwazi ukuthatha ububele bomuntu ngiphendule ubulimi uyabona usisi lo nginendlu lapho 50% wami kuphela into engiyifunayo abashana laba abathatha aphume nabo lapha ebabeke la ekamereni lakhe ukuze yonke into yakhe mawukuthi ufuna ukupheka yedwa pheka wedwa sisi yesizi kanti yazi kunale ndawo le lapha ekuthiwa ikajina kunemjondolo edayisa lapha yindaba ngazi ukuthi ngumjondolo ube kumjondolo ngalemva kwendlu mhlawumbe ngoba sikhona space ekhaya onengane eningi futhi bhuti space ifowethu into ozuyilahle backroom wena uyethe ke mjondolo awuyethe ke go once khayitswa ka fela ndlunya imake ngicela ukubuza sisi le ndlu kahle kahle kushuthi yakho nezingane zakho go fela haba tle bana bakamo go khetswe ka akasho ukuthi akazifuni izingane zakho haba batle kumunya hayi sisi akasho ukuthi akayifuni izingane zakho uthi izingane zakho zilungile zikhona khona lekhaya but ucela ukuba nekamera lakhe naye yedwa njengomfana ucela ukuba nekamera phela izingane kahle kahle yebo nazo ezale ekhaya but abantu abano 50% inina ngoba nisaphila then uma ngase kwenzeke wena lalela sisi it's going to be 50% because of the house what mangenzeka sisi uma ngenzeka ushone wena uma ngenzeka wena ushone lo 50% osele wait lo 50% uzosala einganeni zakho mangenzeka kuba fashona u50% wakhe uzosala einganeni zakhe but manisaphila nobabili u50% wakho ingane zenu azingeni kuona you understand azingeni ingane zenu ngoba nina nisaphila nina zingane zikamufa umnikazi wendlu kodwa mangashona wena ingane zakho ke zinamandla wonke lapho 50% wazo even manje mangathiwa lendlu yadayiswa
abantu abangathola ishare lese mhlawumbe idayisa ngo200,000 Yebo. 100,000 ungeza kuwena omunye uyekubafa ayikho imali engayezi ezinganeni zenu wena osongazipha njengezingane zakho ngoba usaphila wena you understand so awukwazi ukuzogoloza ke ngo50% ufuna ukwenza izinto eziningi wena la endlini kunobafo ngoba nobafo uno50% wakhe akasebenzi manje ungasebenzi kusho ukuthini unjani yena udlaphi baba wemfowethu mina phela bengumuntu lo obuye ehambe futhi eyibambele lawo matoho yabona mfowethu lwebambe lapho nalapho mase ngiyakuthenga lokho engikwaziyo ukukuthenga uyabona kodwa ngesikhathi ngisasebenza mfowethu efika lo ngize ngimnika imali leyo ukuthi ahambe egoli wayidla yena imali yokegoli wayethi ngiyithathephi ngoba nami ngiyabamba la ngibamba khona waphinde wahamba ngani ke sihamba nangu uyena uSisi osengayiphendulela kodwa mina ngangimnikile imali wayidla waphindela futhi egoli uhola neqolo akaphuzi kodwa dadewena ayi lo sisi mfowethu uyabona nje mina nginokumsabasaba mfowethu awuphuzi sisi akephosi uyayiphendulela yazi uSisi lo mfowethu indlela angixaka ngayo bafu kunokuthi ayilalele lento esikhuluma la ngoba phela sizele ukuzoxazulula la uyena stilolwa nami uyabona u50% wendlu mfowethu kumele ngabe uthatha u50% wakho ngithatha u50% wami ingane zami kube izona makuthi ngiba nazo angithi mina nginazo ingane wesithatha abana abahawu udulele ibona lapha endlini yakho ekamereni lakho uzowafundisa isuthu bambane uhlala na yena mfowethu ngifundisa ngenkani phela mfowethu angithi ufeza ngikho okay manje mfowethu mina ngithi mfowethu ngisho amagama lawa aqinile mfowethu unana nobuhlalo thatha abantwana nana clever sister ngoba egcinini kosuku kubona buthata bayo unana ke clever ke o tlale bo tshomisa endlong mamethe na ke a ka di joka child ya crown te yabana o tla fihla sefa le tsona tshomisa tsa hae hona mo ntlong twentse o tsa uyabanikeza ukudla nabo na butulo imake ngicela sizameni indlela ukuthi sithole solution iyona yonke lento bengisakuchazela le ndaba ukuthi le yandlu leyana fanele niyisebenzise ngendlela elinganayo nomfowethu wena uyisebenzisa kakhudlwana le yandlu ngoba izingane zakho zithanda ukuthi zibe yiningi so njoba ziyiningi izingane zakho zigcina sezingena na 50% wabafu kahle vele nabandawonye it's okay kuya understandeka lokho but ucela indawo yakhe naye just ukuthi la azokwazi khona ukuthi mehleli akwazi ukurelaxa akhululeke njengomuntu naye oyi-owner ono 50% akwazi ukukhululeka ukuba nezingane kuyintando yomuntu we understand kuyintando yomuntu since wena unezingane zakho zo3 izingane za utaku lakho lo you understand so inkinga zakho lezo ngamanye amazwi vele kufanele ubafazi thanda izingane zakho njengezingane zengane yakwabo kumele abashana bakhe but for ispace no ngiyacela mina nimnikeze ispace mhlawumbe mangingenzeka next space yeah no uzoqhubeka sisuhlala ekamereni nizoshare yonke into but at least zama indlela ukuthi wakho umjondolo ngaphandle la kuzohlala khona izingane zakho zikwazi ukukhululeka noma kuphume wena uyohlala ngaphandle izingane zakho sale ikhululeke ekamereni you understand ukuze nikwazi ukuthi nihlalisane ngendlela eright okay kungenzeka lokho yeah understand uzozama ukwenza stand uzama mana ke bafo mhlambe makuukuthi mhlambe kuyenzeka nakwena uthola ito ungakwazi ukubalekelela mhlambe ekuthenini bakwazi ukuthi bawenze umjondolo sithi engasebenzi phela nosisi wakho just uku-add lokho nje okuncane ukuthi lo mjondolo uqhubeka ukwazi ukuthi ume ngoba wenzelani wenzela umsindi egcikeni akufanele kube khona umsindi mfowethu nabadala balele mfowethu labalele khona bayaphenduka mfowethu kodwa ke phela mawukuthi sesiyaxazulula naye uSisi lo umuntu olekhanda lomtshelo kwakhe wamana wenka ke wa understand angisho phela mina sisi ukuthi kuyaqatshana futhi again lapha silalela bafowethu awunatsebe wena manje lento bengizama ukuthi wena uyizwe kahle ngendlela ehlelekile uyabona akukho ukuthi ngixabana nawe nami ngiyophosa esivivaneni hayi ukuthi yabona njengoba ngila bengizofuna isixazululo wena ubhizi lento ufuna ukuyidonsisela emuva njengamanje isiphi isixazululo uyabuza nangobhudi lana ukuthi kuwenziwa kanjani esimene uyavuma ngithi ukuthi kuzokwakhiwa ibackroom ne uyavuma uba no move out wena noma izingane wena uthe ufuna ukusala ukusala ekamereni lami 50% okay oba nabazophuma la endlini baye ngaphandle wena nengane yakho noma kuzokwenzakalana utlozwana nada kuzophuma wena nengane eyintombazana abafana bazolala kule kamera okay angithi yabona ukuthi ife kanjani izingane zakho still angithi yabona ukuthi still umuntu osenendaweni eningi kusewena futhi i-backroom indawo phela leyo ebengakhiwa ngisho imqasho kuyona kufakwe kube khona income but ithathwa wena le ndawo ngenxa ukuthi unezingane ezithanda ukuba yiningi still nangaphakathi futhi useneshare futhi nangaphakathi uyabona ukuthi yonke into ihlezi ivuna wena futhi uthola okungaphezulu wena uyabona ukuthi egcineni kosuku bafo uzoba right naye I understand bolwelani phokani sonke lesikhathi
Lekile goal. Kudlala le boyfriend yakhe. Bohlala eGoli. Okay, ngiyazi bohlala eGoli, bohlala nobakhona. Bohlala ne-boyfriend. Indaba yini ekwenzile ukuthi ubuze ohlala la eThekwini? Ya vele ngiunderstand ukuthi indle yababa wakho vele bekufanele but yini ekwenzile ukuthi usuke eGoli ubuze la? Ufuna ukukhuluma iqiniso manje. Yeah. Daba kho unansharpa. Ubaba wengane. Boyazi lonto bafu. Mina bhuti ngiyayiqabuka ngiyeshwa. Wena kahle eGoli usuke eGoli uzala bobaleka ngoba naku wawushaya. Nekusaba qhuma ujwetsa ba nekalwana. 50% wami usuyaphazamiseka ngenxa ukuthi yena uneyinkinga akakwazi ukumelana nezinkinga zakhe njengomuntu omdala. Wakamtshela ngani pho umfowenu ukuthi bowushawa le? Nekusaba qhuma ubulele. Hobani kanjalo? Wena unosonto sabatlo go kidula mo ntlong ya o bolela kwena. Ke re ngwana ba. Ha ke batle akwazi wa bana sa khetso ke tloetsa o batla nqadisela mama ke khutsetsa morago ke ha ke itswe kuyimanje sitholile isixazululo njengamanje sikhulumile nobhuti la ngithi njengamanje mina sivumelene ukuthi wena uzophuma lapha uyavuma noma uvuma ngifuna ukuthi abalaleli bekuzwe mfowethu nananga ubhuti ekhona ufakazi na wanitayela jwale ngiyaxolisa uyaphuma yini uzophuma yini Kuphoma. Okay mhlawumbe singakuphi isikhathi singakanani sisi mhlawumbe how many weeks simile sikuphe wona Akusebenzi kulo prepare wakubona nakhe uyothatha 10 years ke lento ekhulunywa ngayo uqala phansi ke le ndaba izothatha 10 years ke lento so thatha egcineni uholy grant lo muntu ingane iyodwa ngazi iza kubani bani la imali ingane yodwa igrant igrant imali ingane watla utsiba charity tsaka jwa hayi kulungile yazini lento ngiyibuza indaba yezingane ngoba vele ngeze sisendawo iyodwa into esikuvumelana kuyona ile ukuthi kuzokwakhiwa emva kuzokwakhiwa indlu ngithi kuzokwakhiwa ngithi uzokwakha bafo uhappy ngalokho hayi mfowethu uma ukuthi ngisizakele mfowethu ngalokho naye usisi usho njalo hayi mina mfowethu mhlambe bafo kunjani ukusuka manje njoba manje ku January mhlambe siya ku June just nje isikhathi esingasiphazo esinganipha sona January, February, March, April, May, June 6 months Lord. Yeah, akungeqingale ngoba ngizophinda mina mfowethu ngibuye uma ukuthi awuna nkinga nokuqhubeka ulale nabashana bakho. Njengoba behliphisa mfowethu ikhona nje indawo yokudlala abashana behambe noma ngedining room. Edining room mfowethu thina sikhula mfowethu thina sikhula sayengane sasindlalelwa le phansi. Ayikho ingane ekwazi ukulala. Mana wesisi indaba ungaba mhlambe belale noma ikusofa. Noma mhlawumbe balale lokhuzini balale mhlawumbe bandlalele mhlawumbe uthi amatrasa abahle nje bakhona mhlawumbe ukulala edining room since ispace singekho ubona kanjani ha ke understand mara chincha la buang ka lena lena ke moholo yena ke ngiyavuma ukuthi umdala kuna kodwa ke phela nawe zama indlela yokukhuluma naye since emncane ungakhulumi ngathi nawe ukhuluma nosilili you understand ya zama ukumhlonipha nawe ikhathi zokungasebenzi ziyafika futhi nekhathi zokusebenza zibuye zifike yabo usazosebenza futhi naye yabo ma kukhona manje nawo ngaleso sikhathi ma ungakhona ukuthi adle omunye umuntu ngoba indlela esicabanga ngayo efana omunye umuntu osibukela uzothi hawu akafuna ukulala nezingane zakhe ngiyazi angakudli nokudla kwakhe but egcineni kosuku la ifair ithi nino 50% nobabili angabe khona umuntu ohlukumezekayo ehlukunyezwa womunye you understand ngoba naye beyithenga igross esebenza ngithi yes nawe ke phela manje mawukuthi una indlela yokuthi adle umfowenu akadli uzothi omunye umuntu hayi umaqhumbana akanayo ifair uthi akadli ukudla kwakhe kodwa futhi uyamkhipha ekamereni lakhe ukhipha izingane zakhe egcineni ngosuku u50% la kuleni yabo ngomusa wakhe uba fome ngaba nomusa angavuma athi abashana beze kohlala kodwa hayi ukuthi umphoqelele ngenkani ufuna kusuka enhlizweni yakho ukuthi I know angithandi ngendlela abashana bami balala ngayo beze kulala shuthe empedeni lana nibe bathathu wethu upitche into ongazi uyibone mfowethu uthi uyalala gcwele ama rice yena ngaleso sikhathi ama rice abashana mfowethu ungadlela empedeni amakwakho ungabona ke zamini okwenze umjondo ke tla be kudula kantle lolwana kama le show why mina ngicabanga ukuthi kodwa kuhlelekile njengamanje ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe kuzohambe kuhambe bazwana abafowethu kodwa ngibona ngathi akho lutho olutheni olungako ungamind ukumqhawula umfowenu bafunga ungakwazi ukumqhawula yonke into ngicathi ihamba kahle manje mfowethu mina usiza udade wenu ungamqhawula dade wenu siswama nginankenga mina futhi ngifuna siphele impilo eright kuphela ngiyabonga singabi nenkinga mfowethu ngenxa yendaba yengane ngiyabonga ukuthi uyabonga ngesisuthu ngiyalebwa ukuthi wakhe I know siyabonga kakhulu igama lami mina ngothabiswa kacela uqumba amaqhumbana
Yeah, uyabona ezinye izinto uma uzibuka ziyaye zibukeke engazuthi zi-right uma uzibuka nje, but mase uyilandelela kahle hle uthola ukuthi ifair ayikho kulento. Uyabona ukuzala ingane isinqumo somuntu. Yebo kuyenzeka kube yiphutha ukuzala, kuyenzeka kube yiphutha ukukhulelwa, but ukukhulelwa okuyiphutha siyakwazi kujwayele futhi, but ekugcineni kosuku akumele phela kube khona omunye umuntu ophazamisekayo ngoba wena ukhulelwa noma ngoba wena uzele sekumele kuphazamiseke abanye abantu. No, vele ingane mabe seyikhona kumele ube nayo iplan yayo njengomzali ukuthi okay since ingane yami seyikhona kanje mina kumele ngibhukule ngilwele ukuthi makwenzeke ukuthi uyabo ngengane yami ngoba ingane nengane uyutaki lomzali wayo. So uma ngabe siyima shareholder la endlini sobabili kumele sisebenzise lento ekuthiwa ifair. Yabo uma kusuka othandweni kumina ukuthi ngithi mina hayi abashana balethe bazohlala nami it's okay, kodwa musu kungiphoqelela kule kamera lo 50% wami ukuthi mangizohlala nabo akuselona iqiniso lelo. Kumele kusuka othandweni lami ungangiphoqeleli. Yabona masozokusebenzisa inzumbano ukuthi hayi ngeke phela wena uhlala wedwa kamereni lakho wara kanti izingane lezi bakithi ezikabani ezamnini wendlwini. Yilento base ngiyibuza ngithi mina mhlambe phela kungenzeka ukuthi izingane zakhe nobaba wakhe masezozilwela kangaka kule ndlu ngoba phela indlu izingane zikababa oshonile yabo ezino 50% lezingane. So akumele ukuliwe akuhlale phansi nje ukukhulunywe ngendlela eright. Akushiya ukuthi izingane masozizalile sekumele iqoqwe ngezixoxo, but akukhulunywe ngendlela eright sizokwenza ukuthi ku-understandwane. Zithi ihlala leziingane lekhaya wonke umuntu happy, kungahlalwa ngokuthi omunye ukhonjiwe omunye akekho happy. Uyabo umfowethu masephile ngazothi ukhonjiwe ukweleta omastende ngenxa yokuthi ubaleka lekhaya and leyo size futhi uyakusho ukuthi ufuna ahambe kusale yena. You understand? So yilonto ke mina engibalekelana nayo, kodwa lilonke yonke into ebekade yenzeka la kule nkulumo yethu bekade ingenalo iqiniso ngoba omunye ufuna ukuthi omunye makahambe ofuthi akukho right, bekungekho right. So siyabonga ukuthi egcineni kosuku khona isivumelana abaphume nazo nengicabanga ukuthi futhi kulo 6 months kukhona okuzokwenzeka mhlambe okuzokwenza ukuthi bonke bagcina be happy futhi be right. Siphinde sidibane futhi lesonto elilandelayo. Xebo.